Seligamenxe ihora leshumi ekseni sawubona mlaleli. I-Economic Freedom Fighters EFF ngamafuphi ithi izobenzela inkawu ngenjo ntabakayikhonjwa ukhethweni la kulonyaka. Lokhu bathi kuzofakazelwa ikusasa eChatsworth Sport Ground. Kanti sekuqala ukuzwela kubahlali baseNingizimu Afrika ngabakubize ngenunu enkulu emnyama edumengo load shading. Lezi kanye nezinye ngizobe ngiziphethe uma ngabe libumbana leli eleshumi nanye okwamanje qhubeka uhlale nathi emsakazweni wakho i-Extension Point FM. It's your boy Sensik Major on Extension Point, live and beyond on the Major T Groove 12 to 3. 12 to 3. bese thubana uqhekela mfoko mhlongo uthi bese thubana uqhoko ndlengibele ngamodla umthelo wesona ufuna zilimi laphathe imeqe zonke ilwane madoda phansi enkandla la kade ngimdotsa khona ngempela shaka mnati ngempela ethi ngempela awuvele sibari ngempela sekubona muzushawa amahloni kunjalo nje ngempela eAfrika ngempela sekunjalo kunjalo ngakungena ngaphakathi ngempela izindlu zomsakazo ngempela ngithi action point awusolida konakela ngempela lesikolo ngempela sigijima ngenqina ngokumhla ka 23 March 2019 sisho kwamanje singempela umculo wesithi umculo hamba phambili sisho kwamanje ngempela sithi khiyenze sithi qashe into kwazi konakela ngempela emsakazweni ngempela eAfrika ngithi sebona yonke indawo lapha yakho umsakazo mnandi kakhulu igama lami Nkosikhona ufuze kamthelane ukondi nehlathi into ngaphandle ngoba kahle inkembe lezi imigodi likhulu ehlaba licebe lihlanganela umuntu elifazi nakho nje into ngaphethe kahle zekade ngoba ezathi shibili kulishintsha imoto abapheli beshintsha imfene unkone lapho ngamakhonto ephuza ngiphuza umkhomazi ngibaka nembongole kunjalo nje mntakabamba sibe kakhulu la ukuthi zakuthi libambile ngempela uhlelo kamnandi awusomuntu ngempela igama lakhe unothi khona la etshela imnyama akungempela sekazela bukhomanga ngempela ePantown etshela imnyama kwakunganana isigodi la sekazela khona kunjalo nje ngempela indaba ye top 10 emesikade ngempela ekwezikumbe ngempela ihora leshumi nambili ngempela sithakathana sidukuza ngempela sisina ngempela siwa hawo noma ngafa amakhompyutha likicala ugiya ngempela bothi befika ngempela ubengilandela obekonakele ngempela likicala ugiya nibanje nje amanje ngigijima ngempela ngithi nje unombolo 10 othi namhlanje ngempela ingoma emnandi kakhulu ngempela sukule methode kitchen Sanibonani, you're listening to Uzinhle kwaMbhele uhlelweni lami oluthi vuka uzibheke on your favorite radio station Extension Point FM, live and beyond Mzansi.
It's your boy Stensik Major on Extension Point, live and beyond on the Major T Groove, 12 to 3. 12 to 3. This song is presented to you by Extension Point. Number 10. Private jet, sindize moyeni. Aw, imboniso uthando, siyoyigibela. I-private jet, sivakashe Kapa. Aw, imboniso uthando, semathandweni. Uthangizule naye, baby wami. Aw, imboniso uthando. Number 9.
Ngikomele khulu ngempela bekhe uAli mfoka mgube ngempela hambisana noJehova Zemnika uyakhuluma ngempela uAli nsizwe nje ngempela evamsene ngempela ukuhamba nabaculi abaningi yathanda ukusebenzisana nabaculi uyakhuluma ngempela uAli mfoka mgube usebenze kakhulu ngicela Zemnike uAli mfoka mgube uphinde ngempela wasebenza kakhulu negqomo elisha uphinda wasebenza ngempela noThokozani mfokalanga lensizwe ngempela insizwe ngempela ushaya umaskandi ngendlela ezizekile phezulu awusole umuntu namhlanje ke ayikho into okwazi ukuhamba nayo ke uNtando kaShangase madoda kodwa ke uqinisile uthena manje nje ke sentelizayo uzabe esekhona obathi ke namhlanje ohlelweni olumnandi kakhulu sithi ngempela Sigijima Geqina udaba esikhuluma ngaloko ke namhlanje emva kwehora leshumnanye sobe ngempela sibheka indaba yokuthi umehluko wothando lwamanje nothando lakudala imuphi okwathi ke ungangilandela epage lami uthi TWE production usho ngempela ngabe ke uthini umbono wakho noma ke uphinde ubhalele ku WhatsApp yami uthi 079 025 38 24 sokoni madoda engijimele njengamanje ngithi nombono 9 Number 9. Na baba yangilandele siyabebaneke bakuzeni bayangilandela siyabebaneke kuzane na baba yangilandela ababoni ngihamba ngedwa ngihamba nendoda endala nilandela usuka sando wenzisa ngeke nilonge ake nibheke kahle bafana ngibukeni ngeke ngeke nilunge abasebenzani nilandeli ashe angijimi ngiyaqala abasebenzani shona ngiphansi shona yojuluka ngemazi abasebenzani aningilande abasebenzani ngina ngokumbuka ngamehlo bafana abasebenzani yenzo kwami nawe yenzo kwakho nje anganjani abasebenzani bakuzenwe bobo anibone ngizwa mkhulu ukhuza labafana ngeke balungu wapikeya ukhuze labafana nisukela ukhozi ngenja wacele mtaka makhaya wezwilo msawuza bakuzeni aniboni bayangilandela labafana aniboni bayangilandela we mami izinsizwa ziphilile mama ngilandela abasebenzani hamba kancane angishahe ndiya kodwa ngeke nifi abasebenzani nonke ningilandela we bafana ngeke nilunge abasebenzani awe oh yeah abasebenzani awe ngeke nilunge bafana abasebenzani thinilandela vele kuthi angife abasebenzani anazi nihla nenyuka neza wash hey ingani
befaka masavana isadle kwakona ngitheki mina ngeke ndilunge bafana ngiyinkinga ngishayo ngaphansi ngishayo ngaphezulu ngishayo phakathi nendawo nginiphethe ngenqina bafana bami ngiphuma South Coast phansi entabeni zaseJolfeni angazi ukuthi ngizongithini baba Ngisibonga sihlaba kabike kule game ngasihlaba umini uMantongomane benosibuka abaqofa buye ngokuzolalo ho my babo ngitheki nina aningazungimela manje anizwa what theki nina ngidlala islow abanye bawubiza ugiya into nje uthakathiwe mfana ngiyawuthakatha uzwa oho Lena Abasenzani bayehla bayenyuka basingela mina elinye langizokhatha abasenzani awabheke badabukise mama ngeke ndunge abasenzani wesibuka abasenzani ngiyabangena sisizwa ngiyabangena abasenzani ngiyabangena sisizwa ngiyabangena abasenzani awusikhathe became takamkhulu it awusikhathe This song is presented to you by Extension Point, internet radio station in the planet. It's your boy Stensic Major on Extension Point, live and beyond on the major T Groove 12 to 3. 12 to 3. Ngibengele mzathu Ntando for Dlamini Lucky D. You are listening to Extension Point FM, live and beyond Mzansi. WFC. Food for thought. WFC. Food for thought. Sanibonani, you are listening to Uzinze wakwaMbhele uhleleni lami oluthi vuka uzibheke on your favorite radio station Extension Point FM, live and beyond Mzansi. Sanibonani balaleli, uSibusiso aka the Vid Dots. You're listening to Extension Point FM, live and beyond Mzansi. Ngoba kwathisa ngempela uyafika ngempela inambolo 9 wena ke ngempela bahope mfana wa le phansi South Coast madoda bathi inkukunuze bese benefama zapha lesedlekwa kona kudlula benze njalo shakathi abonanga ubipe lentombilekiso kala ijikize kuyena madoda asomadoda helikile mabhola nyawo ke leli madoda ezinye zenkunzi madoda za le phansi South Coast uzakhuluma ngempela bahope kwahlabana ngempela ngemoto ebizwa ngokuthi Fortune emncidisweni noka MTN ngo2017 awu madoda zavuma izizwe zathi hayi ubahope ngempela useyinkunzi ngempela okade ke ngibambe kamnandi ke uhlelo ngingedwa madoda ngithi ngempela Sigijima ngenqina ngempela la ku Extension Point umsakazo ngempela ohamba phambili eKZN bayazi abaningi okade ke eMzantsi Afrika ke njengoba singabasakazi ke bakumaskandi ngempela sikhuza ngempela impi yabaculi nje basazi ukuthi ngempela endimeni amaskandi baningi abalandeli abadlula emhlabeni ngenxa yazo ke izimbi lokho ke siyakhuza kakhulu sithi kubi phansi ngokulwa ngemnyama hlanganeni mangathiwa usupporta elinye leqhawe lakho nawe usupporta elinye leqhawe lakho ngoba sazi ukuthi umculo usahlukana ngoqhawe lami Okodwa ke siyakhuza ke lokho noma kanjani nje eAfrika ngempela nje basazi ukuthi umqali walomculo ngempela uphuza ushukela umfoka Bhengu uyena ke umaskandi oqala ke lomculo ngesonto eledluleke ngolesithathu ukhuzana umfompo ngose uke waqoqa ngempela abaculi abaningi ukubala ophuze Khemesi umqabula Sheshe nabanye abaningi wathatha imbuzi embili wathi bafowethu ake siye khona lapha kaphuza ushukela kudlozi lamaskandi sihambeni socela inhlanta phela bafike lapho bamukeleka kamnandi bangena phakathi bephethe ilwane zokukhanyisa bafike bacela ke phela ukushisa impepho bathi sebekhathele impi yomculo amaskandi ngeke basathukana bathi phansi ngokuthukana baningi abalindela abadlulayo emhlabeni basebesuka ke lapho bahamba baya elibini lakhe bafike baguqa khona nje basazi ukuthi ngempela sindle emnyama sinenkolelo ukuthi ngempela uma ukhuluma nomuntu ethuneni usuke ekuzwa lokho
ke sikushayele izandla ke kukhuzani umfowampungusi umhleli weMabhida njengoba sazi ukuthi ngempela awusekusele ngempela izinsuku ezingaphansi kwezishumi ngempela ngithi ngikusebenzisa isikhombisa ngempela izinsuku ngoba ke umgqibelo ozayo noma kanje nje ngempela zikamile baningi ngempela becwe bazabe khona lapha kule yangqopha mlando ngempela imicimbi mangwana amathikiti asele noma kanje nje kusasa lapha ya eMabhida umhlangano weinduna zonke kuzoxoxa kabanzi ngawo ke lo mcimbi okwadi ke noma kanje nje ukuthi ubumbana ngempela hora le12 uyobe ubhome wakhola ngempela ngoba ingeme ngiyiphethe namhlanje zemnandi ngesimangaliso angifuni ukusho isikhathi ngempela ngifuna ukusho isikhathi ngigijima ngempela ngithi number 7 Sanibonani balaleli, uSibusiso aka the Vid Dots. You're listening to Extension Point FM, live and beyond Umzansi. This is your gig guide. Gig guide. Gig guide. Gig guide. Gig guide. Gig guide. Iguphi vibe. Number 8. Abasakwazi ukweshela intombi abafana banamhlanje abasakwazi ukweshela intombi abafana banamhlanje abasakwazi ukweshela intombi sebedla ngamabala okwengwe badla ngamabala sebedla ngamabala okwengwe badla ngamabala izingane zethu azisawazi nokushila lokhu ukosha izibheke ngobuntombi bayo izingane zethu azisawazi nokushila lokhu ukosha izibheke ngobuntombi bayo amasiko nondaba abafana banamhlanje abasawazi ukweshela intombi Funky love, never let you come resist. Funky love, never let you come resist. Funky love, never let you come resist. These are my thoughts, these are true.
Number 7. Ingoma ngempela mnandi kakhulu ngempela yakhe ke Nkosi yamagcoka amadudu umfana semncane ngento esimangaliso kodwa ke ozekabi ngempela endime namaskandi madudu shaya ngempela ngomnandi kakhulu ngempela abafana abanamhlanje ngempela abasakwazi ngempela ukushela intombi ebengibona nje umzuzu mini ngaphambi kume lehora le-11 noma kaze nje emakubumbana ihora le-11 uSigananda uzobe seza ezofunda indaba zokubumbana kwehora le-11 okade ke noma kaze nje kukhumbuza ngempela kunombolo 10 beku Ali mfaka mgube ngempela ethi Ntando umuntu wakhe yamsana uJabeza Mnike kodwa ngempela kunamba 9 kwawubahube ngempela ethi bashona lena lenga abazi kubenzane kunamba 8 wami ngempela uzule ngempela bekunkosi emagcokama ngempela kumnandi kunje ngempela Sigijima ngempela ngenqena kumnandi kunje ngempela sisina kushunquthuli ngempela sithi into yakithi le into esikhaya ngayo sinde emnyama ngempela siyifaka lento noma ngathiwa uglama noma ngathiwa ucheese boy siyifaka lento ngisingisi ngempela ayingene ngempela lento into yakithi le mculo wesintu umculo uhamba phambili akusona umuntu kumnandi ngempela kunje nefika nje besazi ngempela namhlanje impela sonto yesabatha abantu mningi ngempela imicimbi yezekayo ngempela abantu bayashayela sicela ngempela ukuthi abantu ungaphuzi mase uyashayela lokho ngempela kubeka impilo zabantu engcupheni mawuthi ngempela uyahamba mhlawumbe khona umcimbi yakona beka umuntu eceleni ongaphuzi ukuze akushayelele ngoba ke lokho kubudedengu ukuthi uphuze mase uyashayela 3 minutes before 11 o'clock emsazweni umnandi kakhulu ake ngibize ngempela abantu ngempela ke abambalwa ngempela abahleli ngempela entweni zethu ezesintu ngempela ngibala ke yena umshini insizwa le phansi eshowe bese kuba ke ukilometer insizwa le phansi madoda koxopho madoda bese ngimbala ke umshovo wale empangeni bese kuba uphumzile wakhona exopho bese kuba usicelo bathi ke sihleli ngempela entweni zethu zesintu. Economic Freedom Fighters EFF ngamafuphi isizobenzela inkawu ngenjo ntabakayikhonjwa ukhethweni la kulonyaka lokhu futhi kuzobe kufakazelwa ikusasa eChatsworth Sports Ground kanti sekuqala ukuzwela kubahlali baseNingizimu Afrika ngaba kubize ngelune enkulu emnyama ethiwa load shedding.
balaleli selibumbene ihora le-19 emini sawubona kuleli ihora ke ngikuphathele indaba ezithi i-Economic Freedom Fighters i-EFF ngamafuphi ithi izobenzela inkawu ngenja uNtabakayikhonjwa ukhethweni la kulonyaka lokho futhi kuzobe kufakazelwa ikusasa eJatsweti Sports Ground. I-EFF ithi sibonile ukuthi uhulumeni ophethe ufana nje ncamashi nokubandlululo ithi yona izokushintsha lokho futhi izoveza lokho kusasa enkundleni yezemidlalo lapha bethi khona bazogcwalisa iChatsworth Sports Ground. Phela i-EFF izobiqhuba umkhankaso wayo eChatsworth Sports Ground khona kusasa nje lo mhla ka-24 kanti kuzobe kuboshelwe abaculi abadumile besongumo owengamele iqembu layo i-EFF kazwelonke uJulius Malema azothula inkulumo yosuku kanye nomqulu walo kuleli qembu. Khona manjalo sekuqala ukuzwela manje kubahlali baseNingizimu Afrika nangaba kubize ngenunu enkulu elumayo futhi emnyama esabekayo eyaziwa nge-load shedding. Lokho kushiwe izakhamuzi ezishiye futhi zinembuzo eminingi ukuthi njengoba ungqongqoshe wezezimali ethi isixazululo asikatholakali futhi kubi njengoba usuku isaku state 4 kanti lithini kusasa ngeNingizimu Afrika. Khona manjalo Eskom usesezinkingeni zezimali kanti bathe sebethumele abanye ochwepheshe eMozambique ukuze bayohlola ukuthi inkinga ikuphi futhi iphunywa kanjani kuyo lenkinga. Kanti izakhamuzi zona zisale nembuzo ukuthi ugesi njengoba wenza ukucisha iqhamu nje futhi bakhala ngokuthi lesi silwane ezikhulu sibadalela izinkinga nakosomabhizinisi abasakhula okuthiwa i-load shedding. Ngizibeka lapha lezi zehora le-11 kanti ngikukhumbuza ukudaba obelamba phambili nobeluthi i-Economic Freedom Fighters i-EFF ngamafuphi ithi izobenzela inkawu ngenja uNtabakayikhonjwa okhethweni la kulonyaka lokho futhi kufakazelwa ikusasa eChatsworth. Ngiyazibeka lapho kanti ngikukhumbuza ukuthi uma ngabe ligamanxa ngizobuyisa ngibuya nezihloko kade siziphethe ekseni.